esibusisekile. uJesu ngempela ngowami. Awubheke nje wena le ndumiso nalobungcwele bezulu, indlalifa yensindiso ethengwe uNkulunkulu, yazalwa ngokomoya, yahlanzwa ngegazi. Leli udaba lami, culo lami leli, dumisa umsindisi wami usuku lonke. Ngempela udaba lami, iculo lami, dumisa umsindisi wami usuku lonke. Kusho spirit of praise, blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. This is my story, and this is my song. I'm praising my Savior all day long. Gazi wena udumisa bani? Imini yonke ubani umdumisayo. Ithini eyakho indaba, luthini lwakho udaba, lithini lakho iculo ngensindiso oyithole kuKristu. Sawubona mlaleli wohlelo iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi Nkosi ngenjwayelo, ngihamba nomfoka Khoza. Ngibonga kakhulu kumfoka Khoza ukubamba nahlale kulesiqiki kulesonto edlule ngisathi ukuvakasha kancane. Siyabonga umfoka Khoza. Sibonga kuDaviola, sizamukele ngazo zombili. Siyabonga Daviola, umsebenzi omuhle usebenzile mfana, useyekhaya manje uyophumula umfoka Daviola. Uyiphumulela nje ekhaya kade esebenza. Mlaleli womsakazo ivuma 103, the adult radio for the young at heart, kakhulukazi umthandi wohlelo iSound Doctrine Hub. Angibamukele manje, siyazi ukuthi lesi sikhathi njalo mina nawe noSimakade nobaba uKhoza sine appointment. Seyifikile ke leso sikhathi se appointment. Siyathanda, siyafisa, siyakujabulela ukukhuluma nawe lapho ku 0737091991, 0737091991, noma ushaye bukhoma sikhulume nawe la ku 0861010300, 08611010 Mfowethu Khoza, sawubona mfethu, nikhonze kahle impela? Sibengele mfundisi, yinhle inkosi, senzele okuhle njalo nasenkonzweni, sihlangane kahle kuyisonto nabazalwane, sihlabelela ndawonye, sikhuleka, sidla izwi likaNkulunkulu ndawonye, okuyimiyalo yenkosi kuthina. Khambe kahle kakhulu mfundisi, siyabonga, sibengela abalaleli. Hayi mfethu, khambe kahle kakhulu. Hayi i-worship team yethu namuhla, hayi angazi bayidlise ziphi ibiba. Hayi impela bufisa nje, bofisa ukuthi ngahamba besezulwini nje uyihlalela nenkosi. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle nabazalwane emkhathini. Bazalwane uma bedumisa inkosi uzwe ukuthi bakhipha amaphimbo abo okugcina ngentokozo, and they mean what they sing, you know. It just makes you wonder ukuthi ngempela masesezulwini sonke sebukhoneni bakaNkulunkulu, igazi kuyoba njani, kuyoba mnandi impela, kuyoba mnandi sesihlangene nenkosi sindawonye, ngoba siyazi sinaso leso sithembiso esezulwini. Kodwa ke namuhla mkhathini ngiyafisa ukuthi sibheke lapha uMatthew, incwadi kaMateyu verse 20, chapter 22 mkhathini. Lapha uJesu njengoba ehlale nezicuke nabaFarisi namaSedusi nabafundi bakhe nabo bonke, this is no different mkhathini. Balinga uJesu, bayamtesta bathi, wemfundisi awusitshele yimuphi umyalezo omkhulu ukudlula yonke imiyalezo, noma i-commandment, umyalelo omkhulu ukudlula yonke imiyalelo. Abese uyabaphendula ngendlela abaphendula ngayo, abanikeze nowesibili bengawucelanga. Engifisa namuhla sigcile kukona mkhathini. Nasi izizathu engifisa sigcile kukona kakhulu mkhathini. Iyakhathaza lento, noma izwisa ubuhlungu, noma iyadabukisa mkhathini, lento yokuthi abazalwane noma amabandla noma amakholwa noma abantu abazibiza njengamakholwa abaseyinkonzweni, they are so religious. Benza yonke into
nge-religion, nge-legalism and all of that, bagcina imithetho, eminye imithetho yabo kuthiwa nikhuleke kangaka ube nendawo yakho la ukhuleka khona ngesikhathi esinje, uvuke ukhuleke ilesikhathi sabathakathi esingazi ukuthi bazi kanjani ukuthi isikhathi sabathakathi leso, but izinto ezifana kunemithetho eminingi emkhathini abazalwane abayenzayo. Uma usuyibheka yonke lento abayenzayo iyizeleze uma ubheka umyalelo kaKristu athi umyalelo omkhulu. Ngizofisa nje emkhathini ukuthi sicela abazalwane mesizokhuleka balivule lelo verse uMathewu chapter 22, mhlambe sofunda lapha from verse 37, mhlambe noma even before then ukuyinikeza i-context. Kepha la ngifisa sigxile khona kakhulu ukuverse 40, uverse 40 athi uKristu phezu kwale miyalelo kunabo bonke abaprofeti nama-Psalms, kunayo yonke imithetho. uMose uphelele lapho, imithetho iphelele lapho. Sibheke ukuthi nale mithetho noma lo Mose labaprofeti akhuluma ngabo namuhla mina nawe sikubona njengani, Old Testament, New Testament, or abaprofeti laba abashumayeza ey'nkonzweni, abantu abaphilayo noma abayini emkhathini kethi sithi ukulekelela. Ebese siyabona ukuthi ngempela siyibambe ngako yini, siyinkonzweni impela, siyakhonza impela, siyanikela impela, siyaworshipa impela, but lokho esikwenzayo, is it within the context yale miyalelo uKristu athi imiyalelo emkhulu ukudlula yonke, nama implications waloko mkhathini ukuthi those implications zisho ukuthini kithina namuhla, ikakhulukazi ngaleli themba esinalo lokuthi sizobonana noKristu ekugcineni. Kepha-ke asikhuleke emkhathini, emva kwaloko-ke sizobe siyafunda namavesi in context ukuze umlaleli alekeleleke njengoba nathi silekeleleke emkhathini. Siyakubonga Baba ngomusa wakho wokufuna ukuthandwa abantu abanjengathi. Sonke sizoni sifanele ukubhujiswa ngenxa yezono zethu, kodwa emseni wakho uyafuna ukusilungisisisa, usigeze, usihlambulule, bese usiyala ukuthi asifunde ukukuthanda ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, ngomphefumulo wethu wonke. Siyacela Nkosi ukuthi usisize sikwazi ukugcina lo myalo. Kade inhliziyo zethu ziyathanda ukubaleka nemali, ziyathanda ukubaleka nodumo lwasezweni, ziyathanda ukwaziswa abantu, bese sithola siphila impilo yokufuna imali nempilo yokufuna ukuhlonishwa abantu. Sisize Nkosi sikwazi ukulangazelela ukuthokozisa wena, ukufuna ukunconywa wena, ukukubona ungcono kunayo yonke into ekhona ezweni, ukukuthanda phezu kwabo bonke abantu naphezu kwempilo yethu imbala. Siyathandaza ukuthi babe baningi obasizayo Nkosi sisakhuluma, ukuze bafunde ukuthi ukwazana nawe akusikhona nje ukugcina imithetho yesonto, kodwa inhliziyo eneqiniso ebheke ngakuNkulunkulu ngokukholwa nangothando, bese ludlulelana kwabanye abantu. Khulekela ukusindiswa kulabo abangakasindiswa, nokukhula kubantwana bakho bakhule kwazini nasekukulaleleni endlela abaphila ngayo. Siyakubonga kakhulu Nkosi, sisize nathi masikhuluma sikhulume ngobuchule nokuthembeka egameni likaJesu. Amen. Amen. Asikwamukele umsandavula umsakazo wakho ukhona impela umsakazeni ivuma 103 uhlelo ilona iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi Nkosi, hambisana noPhakamani wakakhoza, ngibese ngihambisana noAnele Kamhlongo lapha kwi-technical team yethu. Mkhathini ake silifunde lelizwi, mhlambe silifunde in context, siqale evesini elingasinikeza i-context, even though sibheke lapha kuverse 40 but akahambi in isolation, uhamba nalamanye amavesi. Singaqala phi nje ukufunda Mkhathini? Encwadini kaMathewu ku-chapter 22, ngizoqala ukufunda kuverse 34. Kepha abaFarisi sebezwile ukuthi uJesu ubavale umlomo abaSadusi,
babuthana ndawonye. Omunye wabo isazimthetho wamlinga wathi, "Mfundisi, yimuphi umyalo omkhulu emthethweni na?" uJesu wathi kuye, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Yilowo umyalo omkhulu nowokuqala. Owesibili ufana nawo, uthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena. Kuleyo myalo yomibili kubambelele umthetho wonke nemfundiso yabaprofeti." Kuleyo mthetho emibili kubambelele yonke abaprofeti and the Psalms. Asiqale nje khona lapho emkhathini. Yini lo Christ akhuluma ngayo ukuthi kule mthetho emibili kubambelele lokho? Kusho ukuthini kithina namhlanje? Iminingi imiyalo ekhona ezweni kaNkulunkulu. Ngesikhathi uJesu esakhona kwakusana iTestament elidala kuphela libhaliwe lingakabhalwe elisha. Linemiyalo eyinqwaba iTestament elidala. Kukhona imithetho ephathelene namaseremoni uNkulunkulu ayifuna enziwe eThempelini, imhlatshelo, iminikelo, ama-ceremonies nemikhosi ayifuna agcinwe. Kukhona imiyalo eminingi ephathelene nokuthi abantu baphilisane kanjani, kwenziwa njani emakhono banjwe ntshontsha, kwenziwa njani emakhono ophingile, kwenziwa njani makunje. So ke uJesu mayethi kule miyalo emibili akhuluma ngayo kubambelele umthetho wonke. It means yonke leminye imiyalo ungayicategorize uyisummarize phansi kwale miyalo emibili. Nokuthi ukuze ukwazi ukuyigcina ngendlela eyamukelekile kuNkulunkulu yonke leminye kufanele uqale kule kufanele ingene kuyona yonke eminye imiyalo. Mayithi soke kubambelele umthetho wonke ukhuluma ngemiyalo ekhulaza incwadi kaMose. Mesethi nemfundiso yabaprofeti useqedela the rest of iTestament elidala ngoba babehlukanisa njengencwadi ezomthetho ezikaMose bese kube ezabaprofeti. Ngamanye amazwi lonke izwi likaNkulunkulu ayilambulile ngalesi sikhathi lingasummarizwa ngaphansi kwale miyalo emibili ukuthi wothanda iNkosi uNkulunkulu nokuthi wothanda umakhelwane wakho. Now ngiyafisa mkhathini ukuthi mhlambe sibuyele kunalento yokuthi uma ubona i-quotation kwi-New Testament, i-quotation eku-Old Testament, upause ubuyele kwi-Old Testament uyozwa ukuthi uNkulunkulu bethini. Uthi musubuya la kwi-New Testament ukwazi ukuyihlaziya nokuyi-interpreta nokuyi-understanda ngalendlela uNkulunkulu he had intended ukuthi i-understandeke njalo. So umyalelo wokuqala suthola lapha kuDeuteronomy chapter 6. Mhlambe mesingaya khona mkhathini lapha kuDeuteronomy chapter 6 sizwe ukuthi iyiphi indlela kumele sithande uNkulunkulu ngayo. Uma sivula encwadini kaDeuteronomy sahluko se6 le masifunda siqala lapha ku verse 5 noma nje siqale ku verse 4. Yizwa Israyeli usimakade uNkulunkulu wethu usimakade munye. Ku verse 5 mthande usimakade uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangawo wonke amandla akho. Lawa mazwi engikuyala ngawo namuhla mawahlala enhlizweni yakho. Bafundise wona abantwana bakho uwakhulume lapho uhleze endlini yakho nalapho uhamba endleleni nalapho ulala nalapho uvuka wabophela abe uphawu esandleni sakho abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho uwafaka ngisho einzikeni zakho. So kuyabona la mfundisi ukuthi uNkulunkulu okokuqala mayethi abamthande yena ngenhliziyo yonke uveza ukuthi akungabi khona abanye uNkulunkulu ku verse 4. Munye uNkulunkulu Israyeli akekho munye. Inhliziyo yakho ayingahlukaniseki phakathi kwakhe nezithixo zamaFilisti nalezizwe ezinye zomakhelwane bakho. Kuyakhuluma lokho kuthina mfundisi ukuthi inhliziyo yethu mayingahlukani phakathi kaNkulunkulu nezinye izinto ezimbangisayo. Njengoba uJesu ekhuluma ethi umuntu akakwazi ukuthi angathanda uNkulunkulu aphinde athande nemali. You can't serve two masters. Inhliziyo yethu imele ibe kaNkulunkulu konke okunye kube ngaphansi kwakhe. Uma eqhubeka echaza lento yokumthanda
ngenhliziyo yonke, ngomphefumulo wonke, ngamandla onke, uveza ukuthi ufuna ukuba yipriority ukwedlula zonke izinto. Ingakho batshela ukuthi amazwi akhe awahlala enhlizweni yabo, abawafundisa abantwana babo, akube ilanguage yasendlini, mabehlala, mabelala, mabevuka akukhulunywe wona, bawabophele ezandleni zabo abe njengophawu wagcwele yonke indawo. uNkulunkulu akadominate all of life. Impilo yethu yonke siyibona through amehlo kaNkulunkulu. Yonke into esiyenzayo iyiservice kuNkulunkulu. Shintsha yonke into ngempilo yethu because of uNkulunkulu. Kunendlela esigqoka ngayo nesingagqoki ngayo because sicabanga uNkulunkulu. Zonke izinto, even to the smallest details zempilo yethu, uNkulunkulu yikho konke. Inhliziyo iyamthanda nezenzo zethu ziyalandela ekutheni ziconforme ezintweni ezimthokozisayo. Into esihlale siyikhuluma la kulolu hlelo Mkhathini ukuthi awuzalwanga ngephutha. Umndeni ozelwe kuwona akulona iphutha, whether uyawuthanda noma awuthandi akulona iphutha. uNkulunkulu unenhloso ngawe. Ebese sithi ayikho iaspect yempilo yakho engena plan kuNkulunkulu, to a point ukuthi ayikho inkinga yokuphila, social problem engenaso isixazululo ezweni likaNkulunkulu. Now ithi lento uma uNkulunkulu awekumele abe yipriority, kumele abe yipriority kiyo yonke into. Uthini uNkulunkulu umprioritize kanjani ebudlalwaneni bakho nespouse? Umprioritize kanjani uNkulunkulu ebudlelaneni bakho neingane zakho? Umprioritize kanjani uNkulunkulu nama-in-laws, nama-relatives, nogogo nabo bonke, all of those relationships? When it comes to emsebenzini, umveza kanjani, umprioritize kanjani uNkulunkulu nothando onalo for yena emsebenzini la usebenza khona, even though usebenzela abantu abangakholwa. For example, i-culture yala emsebenzini ukuthi vele siyadotsha, siphuma early for lunch, sibuya late, siphuma early siya emsebenzini. But uthini uNkulunkulu ngokuhlonipha isikhathi nokuhlonipha umsebenzi and all of that? So wena ke ngokumthanda uNkulunkulu, how do you then apply that? So I'm making those examples Mkhathini ukuthi akuna social problem or social issue engenaso isixazululo futhi ezweni kaNkulunkulu, futhi akuna social issue esingaba nayo engakwazi ukuzivumela ukuthi siveze uthando lukaNkulunkulu in every area of our lives. Now ngaphambi kokuthi sibheke le yeingane, ithini lento ngokuthanda uNkulunkulu yet ungamenzi known einganeni zakho? Izwi likaNkulunkulu uthi lifake igxotsheni, ulifake yonke indawo, talk about it menhamba, ibophe njengama bracelet and all of those kinds of things. Ithini lento ngothando lwakho towards uNkulunkulu uma ungamvezi uNkulunkulu einganeni zakho? Isuke iveza mfundisi ukuthi alukho ngempela uthando, kodwa umuntu mayithi uyakholwa, ukukholwa ukubona njengento eyenziwa ngaphandle kuma externals kuphela, ukugcinwa kwemithetho, akayiboni njengento ekufanele imbuse enhlizweni. Wonke umuntu uyakhuluma ngento ayithanda ngempela, noma ingabe i-team yebhola, noma ingabe isoapie edlala ku-TV, noma ingabe i-celebrity eculayo, into nje umuntu ayithandayo ayivimbeki, uyizwa iphuphuma emlonyeni wakhe mawuthi ukhuluma naye. Kanjalo noNkulunkulu ma ethandwa kwangempela, kuyadlula ekutheni kumele ngiye esontweni, kumele ngigqoke i-uniform yesonto, kumele ngihambise umnikelo, kumele ngithandaze, kumele ngifundizwe. Ngoba uNkulunkulu akakhonzwa nje ngokugcinwa kwama-rules, ufuna ukukhonzwa ngomoya nangeqiniso. Okusho ukuthi ufuna umphefumulo womuntu, ufuna umuntu amcabange, ambone engcono kunezinye izinto, am-admirishe uNkulunkulu, ambone muhle ekhazimula, amthembe eyintweni ayishoyo, bese yamthanda, ufuna ukusondela kuyena, ufuna ubudlelwane uNkulunkulu, ufuna i-relationship nomuntu, hayi nje ukuthi sigcine imithetho yamabandla. Kusikhona lokho ukukholwa uNkulunkulu, lento esingayibiza uma ethi uJesu asimthanda uNkulunkulu, lento esingayibiza njengokuzalwa kabusha, kushintsha inhliziyo ngaphakathi. Uthi izama ichaza ngiyokhipha inhliziyo yetshe, nginikeze inhliziyo yenyama, ngifaka umoya omusha kunina,
khona nizokwazi ukungithanda. uNkulunkulu ufuna lokho-ke. Inkolo yangempela yamukelekile kuNkulunkulu iqubuka enhlizweni ngokumkholwa bese uyamthanda, then bese wenza izinto ezinhle ngaphandle. Ngiyafisa ukuthi siyigcizelele lemkhathini because ibaluleke kakhulu. Baningi abasilalela aba-convinced ukuthi bayamthanda uNkulunkulu, yingako abaphuthelwa ilolu hlelo. Baningi emkhathini abalalele lolu hlelo abane intellectual knowledge ngoNkulunkulu, bathanda ukwazi ngoNkulunkulu ngalendlela ukuthi they will go to the archives, they will go to the libraries, they'll go to the Dead Sea Scrolls, they will go, they will dig and research and do everything because bafuna ukwazi ngoNkulunkulu. They will go even to a point yokufunda incwadi lezi esizibiza nge-apocrypha, because banothando, bayamthanda uNkulunkulu. However, uthando lolu esinalo noma esibanalo noNkulunkulu nalokudiga nako konke asikuhlanganisi ne-relationship noNkulunkulu. Bukuphi ubungozi bokuthanda uNkulunkulu ube obese nge-knowledge yokwazi uNkulunkulu and yet not have a personal relationship noNkulunkulu? uJakob ukubiza ngokukholwa lokho njengokwamadimoni, ukugcwala ulwazi. Akekho umuntu onolwazi ngoNkulunkulu njengoSathane. Uyamazwa kwambona okwaba sezulwini, uyawazi umlando wonke, uyalazi iBhayibheli from cover to cover. uSathane uyakwazi ukulikhotha, kodwa enhlizweni yakhe kugcwele inzondo for uNkulunkulu. Akusho ukuthi akasondela emabandleni. Uyasondela futhi uyawaqala amabandla uSathane. Uyakwazi nokuba yifounder yamabandla, uyawuthanda ukhololo, uyayithanda indaba yenkolo, uyakwazi ukufake lezinto ngoba zimnikeza lokho akufunayo. Baningi nabantu abanjalo mfundisi. Kunama benefits ekusondelene ezintweni zenkolo, kwenza abantu besifazana abakhulele bahlonipheke, kwenza amadoda benezikhundla, sometimes utholakala nemali, onje kwenza ngamukeleke kulabantu engiphila nabo ngoba la ekhaya sikhule sonke sambe esontweni, into yakulomuzi engishadele kuwona, kuyahanjwa inkonzo. Kodwa kahle kahle ma umuntu usucheck inhliziyo yakhe, alukho uthando for uNkulunkulu, ayikho into kuyena embona uNkulunkulu encome. Uyithandela imali kahle kahle yena, uyithandela nokuhlonishwa abantu, uyithandela izinto zasezweni, uyithandela lokho akubuka ku-TV, uyithandela ini, kodwa uNkulunkulu le phansi. Isani leyo ukuthi umuntu akazelwe kabusha okwangempela. Abazelwe kabusha kwangempela, uNkulunkulu uba yigugu eledlula unkosikazi, eledlula umyeni, eledlula abantwana, eledlula konke kwasemhlabeni. Uphilela yena konke okunye kulandela ngemumva. Asikhule kasisize sonke inhliziyo zethu ibenjalo. Ngiyanizwa bafundisi, ngiyanizwa impela, kepha mina angiyeni founder, futhi anginaso nesifiso sokuqala ibandla. Mina angazi uNkulunkulu ngalendlela nini nazi ngayo, nifunda amabhuku amakhulu niphinde nizosifundisa. Ngizokwazi kanjani ukuthi lokhu mina engikuthatha njengokuthanda uNkulunkulu, ngokuya enkonzweni ngiyolalela le inkonzo, ngilalele konke lokho, ngizokwazi kanjani ukuthi kulona uthando lweqiniso olungenza ngibe sebudlelwaneni noNkulunkulu, noma ukuphi umehluko ekwazini uNkulunkulu nokwazi izinto zikaNkulunkulu nemiyalelo kaNkulunkulu nokuba ne-personal relationship noNkulunkulu? Ukuphi umehluko? Ngingazi kanjani ukuthi ngibe nesiqiniseko, ngingagesi, ngingazibuzi ngigesa ngithi mhlawumbe I hope. No, uNkulunkulu uthini lapha ku-1 John uthi ngibhala lezi zinto so that you may know that we have eternal life. Not you would hope, not that you would guess, not that you would assume. Ngifisa nginibhalela nginilobela lezo zinto ukuze nazi ukuthi ninokuphila okuphakade. How do I really
No, Mkhathini. Ngena leyo ncwadi ka1 John oyireference ayomfundisi uJohane uyasisiza lapha athi abamthandayo uNkulunkulu wangempela babonakala ngeinto ezimbili. Okokuqala ukugcina imiyalo yakhe nokuthanda abantwana bakaNkulunkulu. Uma ufuna ukwazi uyamthanda uNkulunkulu kwenza kushoyo, usho njalo uJesu, manje ngithanda niyoyigcina imiyalo yami. Siqale nje evangelini. uNkulunkulu uthi sonke siyizoni sibheke esihogweni, kodwa walithanda izwe wanikela ngendodana yakhe kukuphela kwayo ukuze bonke abakholwa yiyona bangabhubhi. Kholwa ke yiyona indodana kaNkulunkulu, uphenduke ezonweni zakho ucela uNkulunkulu akuxolele bese uyafunda ukugcina yonke imiyalo asinikeze yona, ufunda izwi lakhe, ufunda ukuyiphila lento asitshela yona. Lokho kuthobeka kwenhliziyo, lokho kuvuma ukuthi uyeke phansi imikhuba yebandla lakini nama-traditions wafice abanye bewenza, ubuyele nje ezwini likaNkulunkulu ngenhliziyo enjengeyomntwana omncane yokuthi Nkosi ngifuna ukwazi ukuthi utheni, ngifuna ukukholwa izinto oyishilo, ngifuna ukuzenza. Uthando for uNkulunkulu liqala lapho. Then the more umazi uNkulunkulu umbone ezwini lakhe, the more uyiphila lento asiyala ngayo ezwini lakhe, the more eba muhle kuwena, ubona inkazimulo yakho, ubona ubuhle bakhe, ubona ubuqotho bakhe, ukuthembeka kwakhe, uba yigugu kuwena, inhliziyo iyanamathela ngempela ibambelele kuNkulunkulu, bese kuyabonakala nendlela ophila ngayo ukuthi le ndoda iyamthanda uNkulunkulu. Ayenzeli nje abantu ngoba uma bengasekho abantu ngasese iyashintsha. So ke kugcina izwi likaNkulunkulu, uthando likaNkulunkulu lapha ekutheni sigcina imiyalo yakhe. Kuvele futhi kakhulu ngokuthi sithandane njengabazalwane, kuyavela ukuthi uthando likaNkulunkulu likhona lapha. Ngisazoza kule yokuthandana kwabazalwane. Ngisafuna ngigxile la Mkhathini. Incwadi yabase-Efesu repeatedly ithi lobudlelwane esinabo noNkulunkulu, uNkulunkulu benze ukuthi sibe nabo ngoKristu hayi indlela. Now ebandleni bayashumayela ngoKristu. Ebandleni siyam acknowledge uKristu njengomprofeti, siyam acknowledge uKristu njengomsindisi, siya acknowledge ukuthi uJesu uzelwe intombi, siyakuvuma lokho. Kepha izwi mesilibheka ebandleni lithi uJesu uyindodana, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikala ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi abe nokuphila okuphakathi. Ngiyakholelwa konke lokho, but ngendlela uKristu apresentwa ngayo emabandleni ethu, uKristu akapresentwa njengoNkulunkulu. Now uma ngimamukela uKristu njengomprofeti omkhulu, ngimamukela uKristu njengendodana ezelwe kaNkulunkulu, ngimamukela uKristu as the firstborn of creation, ngimamukela uKristu whatever, kepha ngingamukeli ubuNkulunkulu bukaKristu nokuthi uKristu uNkulunkulu. After ngithola ama-passages athi lalela wena Israel, the Lord God is one, munye nje uNkulunkulu. Now ngisekhona ebudlelwaneni noNkulunkulu noma ngisekumthande nje uNkulunkulu, nginethemba lokumbona uNkulunkulu noma nginalo ithemba lokumbona uNkulunkulu. Ibalulekile le mfundisi because bakhona abantu abathi bamthanda uNkulunkulu kodwa abafuni into ebahlanganisa noJesu. Sikhona izinkolo ezinjalo eyikholwa ukuthi ikhona indlela yokuza kuBaba indodana uyibeka eceleni, kodwa iBhayibheli liyacacisa ukuthi awukwazi ukuba noBaba ma ungazi ukuba nendodana. Bonke abafuna ukuza kuBaba indlela edlula endodaneni. uBaba ufuna bonke bazise indodana njengalokhu bazisa yena uBaba. uNkulunkulu akahlukaniseki nendodana yakhe. Ngakho mawuthanda uNkulunkulu kuzomela umthando uJesu, kuzomela uthande lo Jesu futhi owambulwa iBhayibheli. Njengoba uchaza mfundisi, hayi lo Jesu owakhiwa abantu ngeyinhloso abasuke benazo. Kuzomela uthande lo Jesu owulizwe wayekhona ekuqaleni ekanye noNkulunkulu enguNkulunkulu,
okungaye zonke izinto ezikhona zadala. uJesu owumdali wezizwe zonke nazo zonke izinto ezikhona, oyindodana kaNkulunkulu. uJesu wafa, wavuka ngosuku lwesithathu, wakhuphukela ezulwini, ohlezi ngaka right hand kaNkulunkulu Baba, obuyayo ukuzokwahlulela izizwe zonke. Uyena ozoba umahluleli wazo zonke izizwe. Akasiyo umprofeti wesizwe sithize, kodwa not esinye. Kuzomela uthande lowo Jesu ngoba uNkulunkulu Baba usinikeze yena njengomxhumanisi phakathi kwethu naye. So-ke awukwazi ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Mawuthi uyamthanda uNkulunkulu ungamthandi uJesu lo wambulwa iBhayibheli, uyayikhohlisa. Awuthandeni uNkulunkulu, uthanda enye into eyi-imagination owayinikezwa abantu. Mengisemngcwabeni ibandla nje elidumile impela khona la insukwini, uthi omunye wabashumayeli meshumayela ngalo gogo ngasekho, uthi ahambe kahle ugogo, bajivile, gqoka uniform, kuhle, kumnandi, kuyaculwa, absolutely great, kuyashunyayelwa. But usethi lo mshumayeli la emngcwabeni, ugogo useseduze noNkulunkulu manje, usezokwazi ukuthi zonke izinto enizicela kugogo zenzeke manje ngoba useyakwazi ukunxusela kuNkulunkulu. Ngiyaphila ngikhona emkhathini, thina sabantu abamnyama, futhi siyakholela ukuthi uNkulunkulu usidale simnyama, sinesiko lethu labantu abamnyama. Yini into wrong uma siya kuNkulunkulu ngabakithi? Yebo, asimsusi uKristu esihlalweni sakhe, asimsusi, siyama-acknowledge. Thina mkhathini mhlambe sama-Jehovah's Witness siyakholelwa ukuthi munye uNkulunkulu. Deuteronomy chapter 6 njengoba umfundile, asiphikisani nawe, siyavumelana nawe, kepha asikholwa ukuthi uNkulunkulu, uKristu uNkulunkulu, uKristu uzelwe uyindodana. Thina mkhathini samaSulumane siyakholelwa ukuthi sikhonza uNkulunkulu yedwa, futhi uKristu simbona njengomprofeti omkhulu kunabo bonke abanye abaprofeti abakhona. Mhlambe uyasondela kuMuhammad, peace be upon him. Thina mkhathini siyamakatholika, siyamthanda uNkulunkulu futhi sinokudlelana noNkulunkulu, kanti siyakholelwa ngempela ukuthi siyakwazi ukunxusa kuMaria, ngoba yena ubusisekile kakhulu uMaria, uzele nenkosi uJesu, esingaphiki ukuthi uJesu inkosi. Siyasihogweni sonke. Yebo, impela, ngoba mayethi uJesu lomyalo iwona omkhulu kunayo yonke. Umyalo lo odimanda ukuthi inhliziyo kube ekaNkulunkulu yena yedwa, uNkulunkulu weqiniso, uBaba, iNdodana noMoya oNgcwele. As soon as ufaka enye into wena othi iuNkulunkulu, noma ungangayibiza ngoNkulunkulu, othi iyithemba lakho, ozokhuluma naye, ucele kuyona, ubonge kuyona, uthi izokuxhumanisa noNkulunkulu, whether ugogo noma umkhulu or ukhokho womndeni wakini osewashona, noma uMohammed, noma uShembe, noma uMaria, noma uJosepha, or any of the other saints, noma uba nomunye, usuphulile lo mthetho lo, okuwona mthetho owenza yonke eminye igcineke. Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, akube ekaNkulunkulu yedwa inhliziyo yakho. Kuchaza ukuthi uyamethemba, ngoba uNkulunkulu maye imbula njengenkosi, njengoNkulunkulu ofuna ukuthenjwa, onezithembiso, othusayo, unama threats. So ke ufuna umthembe bese wenza ngendlela yakhe. Mawumthanda
akukho ukuthi uzothemba abanye, awuzukuthemba abantu asebashona, uthemba yena kuphela. Nangawo wonke umphefumulo wakho kusho ukuthi ingqondo yakho ukucabanga kwakho, intando yakho ku-aligned noNkulunkulu. Sewuyicabangile lento wayibona ukuthi uyena kuphela ngempela uNkulunkulu, izwi lakhe kuphela ngempela engizolilandela. Mawusulandela okunye uNkulunkulu angakuyalanga, sewuphulile lo mthetho mfundisi, akukho okunye okuzolunga noma usengaqhubeka kuye esontweni, kodwa ma inhliziyo yakho ungayenzi beyodwa. Njengomfazi mfundisi othi ngiyamthanda umyeni wami kodwa ngiyawathanda namanye amadoda. Obokuzame naleyo kumyeni wakho ubone ukuthi izolunga. Ayilungi nakuNkulunkulu. 0737091991 masokhuluma ngomngamo usupersonal manje. Angizomshare namuntu. 0737091991 noma lapha ku 0861010300. Sabona sekwamukele moyena. Baba Nkosi ngabokhoza sibonakala kuyisonto umhla ka 19 January 2025 egameni likaJesu. Amen. Baba Myeni. Ngohlala ngikhumbuza Baba Myeni wena nomsindazwe no Baba Majolo. Angifuna abalaleli bathi angibathathi serious mabenze icelo. Ngilinde nina nje ukuthi ningitshele ukuthi niphumelela nini. Qhubeka mfowami. Yebo. Baba angiqale kanje. Uma ubhekisisa kulesi sikhathi esiphila kusona, uzothola ukuthi akhona amabandla emaningi ayamthanda uNkulunkulu futhi ayamkholwa. Kodwa mfuthi mawuthi uyabheka izifundiso zakhona, akhona amabandla athi wona noma usindisiwe, kodwa phela kusho ukuthi ungazenze ezinye izinto njengani na, njengokushisa impepho, mhlambe nokukhonza ezinye izinto, izithombe nje kusochazile ukade usemncwabeni wayichaza indaba sayizwa sonke nje basilalela. So akhona amabandla uthothi mawuthi uyalandela bathi okay impela uJesu khona bamphinki, bathi nakho lokhu phela okunye siyakwazi ukwenza. Bamba lento ke baba nomlaleli ukuthi ke uthi umpostoli uPaul ngoba khona amabandla afakholela ukuthi ukuze isimo sakho sibe sihle noma impilo yakho ilunge kumele ugcine umthetho. Uthi umpostoli uPaul kwabaseGalatia chapter 6 verse 19, ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho ukuze ngiphilele uNkulunkulu. Isho njalo le ndaba. Uthi ngibethelwe kanye noKristu. Uthi ku verse 21 kulona futhi lencwadi engiyifunda kwabaseGalatia chapter 6, angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu ngokuba uma ukulunga kuya ngomthetho khona uKristu wafela ise. Lento ikutshela ukuthini? Ikutshela ukuthi umuntu obusayo njengamanje, umuntu ophethe ukhiye nezihlathulelo zonke zezulu, uJesu Kristu yena yedwa. Kufanele simthande uJesu, singagcina ukumthanda kuphela. But lithi iBhayibheli uthi lana ungokaJohane chapter 14 verse 21, onemiyalo yabe ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo ukuthandwa ngubaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. In other words, ikutshela ngokusobala ukuthi hayibo kahle inkosi ephezu kwakho konke, inkosi yamakhosi uJesu uKristu baba. Bekuyilawo mazwi nje kuphela ngithi angikhothe naseBhayibhelini ukuze icace kahle into nokumlalela ukuthi cha bafowethu asikwazi phela ukuthi sikhonze uNkulunkulu sibe simsheba nezinye izinto eziseceleni. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ubumsheba nezinye izinto futhi eziseceleni, ngoba izulu awuliboni ngezinye izinto. Sikhona umuntu wokumela noma khona umuntu wokukhulumela ukuze ubone uNkulunkulu uJesu kuphela egameni lakhe. Amen. Baba Myeni, ngenjayelo hlale kumnandi ukuzwa ukuphala kwakho. Nangu uzakhona eSmero uthi awusanibona abafundisi bami, thola leli thuba siphinde sihlangane futhi ngalolu suku. Imfundiso zenu ziyangakha kakhulu. Ngiyabonga, ngihleli nani ngiseSmero, ebese uThembi Kadimba naye athi ngibingelele babukhosi nobabukhoza sengikhona ngilalele. Siyabonga ukuthi ubabukhoza ukhona. Ngiyabonga kusho uThembi Kadimba. Nangu uSispearl ehamba noma ningane zakhe uAndile. Sawubona Sispearl. Ngibaba udidi Nkosi ninobakhoza kwaze kwayintokozo ukuphinde sibe nani after a hot blooming day, kodwa ke konke kungumusa ngoba kuyintando yakhe konke sekubona kwenzeka. Hayi
Sinani-ke kuze kushayele lelo hora no-Andile no-my daughter umlalelele Eastern Cape. Hhayi-ke siyabonga izandla edlula ikhanda, siyavuseleleka usuku nosuku, amaqiniso nje ayazembula. Hhayi kulo nyaka nje sizohlanganani noma kanjani. uNkulunkulu wayenza indlela ehlanu, wayevula nakubantwana baka-Israyeli. Amen. Amen. Siyabonga. Sikwamukele nomoya sabona. Umyeni babamajona. Minjani baba Nkosi nobaba ekhoza. Usiphilile babamajola, siyajabula ukuzwa iphimbo lakho. Ngiyacabanga ukuthi ngiyaqala ukuzwa iphimbo lakho ku-2025. Injalo baba. Baba. Nami ngiyaqala ngoba ngathi ngoludlule hayi bengekho impela. Siyabonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukho konke. Ayikho into ebaluleke ukuthi izinto ezisebenza 17 I think verse 7 ukuthi umuntu othemba kuJehova. Ayikho into ebaluleke nangokuthi uNkulunkulu osidalile simazise yena yedwa singamixolela lutho. Lezi izinto ezisiko umfilo mkhuba hayi akuzona ezifanele kuthina. Okwemthando uNkulunkulu okokuqala besithanda umakhelwane bethu, besithanda abazalwane esihlanganyela nabo, sithanda abantu esisebenza nabo emsebenzini, sithanda abantu esifunda nabo ey'koleni, sithande nje umphakathi ukuze abantu babone uNkulunkulu enesidingo. Kubalulekile ukuba akhonjwe, bazombona kithi uNkulunkulu ngendlela efanele senze nayo. Kubalulekile ukumthanda uNkulunkulu, kubalulekile nokuthanda abantu ohlezi phakathi kwabo nonabo egameni likaJesu, abatwana, inkosikazi. Konke lokhu kubalulekile ukuthi sikwenze ngeqiniso okungenakho ukuzenzisa egameni likaJesu Kristu. Mina ngibona nje into enye ngenza ukuthi ngiyithande, ngiyilinganise noNkulunkulu, uyeyedwa empilweni yami. Bese sibonga izeluleko uNkulunkulu ayibeke kumina ukuthi ngazo nesiqiniso endleleni, sime sinesibindi nathi ukuthi indlela esikhonza ngayo uNkulunkulu 100% phambi kaNkulunkulu, asimxubela muntu, simxubela lethu. Uyeyedwa nje esimkhonzayo, nesimthandayo, nesimazisayo, nesifundisa ukuthanda omakhelwane nabantu esihlala phakathi kwabo egameni likaJesu. In 30 seconds nje babamajola angikubeke kwi-spot ebufakazini obuke wavela kulolu hlelo ukuthi nangu lo mama owazama ukuphaka inyama ngandlela ethizeni ebusuku, yangadleka inyama yahlala lapho. Nangu siyenza inkonzweni manje, nangu usexakekile, nangu uselambile. Umsiza kanjani? Umbuyisela inyama yakhe la owahluleka ukidla. Sikhuluma practical lapha babamajola. Umthanda njani umuntu onjalo? Awukwazi ba. Awukwazi ukumthanda. Ulowe nyama. Ayeke ba. Kodwa nje okwami ukuthi abantu abangela ukuthi ukukhulekelwa baba ukuthi uNkulunkulu abasize. Bazise uNkulunkulu yena yedwa bangamqobe nenyama. Yabona. Ngiyabonga mfethu, ngiyabonga kakhulu babamajola. Mkhathini isikhathi sethu siyahamba, ngiyafuna singene kule yokuthanda umakhelwane wakho njengoba umthanda uNkulunkulu. Kunabafowethu nje engaphiwe bona, kunabazalwane nje abangafiti le profile yami, kunalabazalwane engingabezwa. Angibazondi, but you know, it's okay. You keep them at arm's length. You know, ngingabanikeza ivangeli, ngingabashumayeza kepha ngibagcine lapha at arm's length. Ngingabasondeza eduze kwami. Uthi omunye umfowethu
wakaMakhethe ngifunde kakhulu izinto kuningi into zempilo kuyena uthi umuntu onjalo umbambisa kwebhetri lemoto ngoba ibhetri yemoto ayisondezi emzimbeni wakho izokuthela ngeacid ishisa ingubo zakho mbambela kude le ithini lento yomuntu ongafiti profile yakho umbambiso kwebhetri yemoto in relation nomyalelo wokuqala okumthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. I think into yokuqala ukuyibona mfundisi ukuthi njengoba ethi uJesu yonke eminye imithetho ifitha la ungayigroupa kanjalo ngempela lonke izwi likaNkulunkulu khona okuqondene noNkulunkulu ukuthi semtedala kwakuyona yonke imihlatshelo nani yonke eminye ayiqondene nabantu ungabophinga ungebi ungafakaza amanga ungafisi unkosikazi wamakhelwane wakho zonke lezo zinto izinto eyingena phansi kwecategory yokumthanda umakhelwane wakho. Ukumthanda umakhelwane kuchaza ukuthi awuzukumenza okubi qala lapho nje kodwa futhi kuchaza ukuthi noma yena angenza okubi uyamxolela umfisele okuhle wena umenza okubi umenzele okuhle. Enye indlela uJesu asho ngayo uthi njengalokhu ufuna abantu benze kuwena nawe okwenza kubona. Uma sikhuluma ngqonga le oyithintayo uJesu nizwile kuthiwa othanda abakuthandayo uzonde laba bakuzondayo uyizonda izitha zakho uthi mina ngithi kunina anobakhulekela laba banizondayo nibathande nibasize laba banipersecutayo so ke thina njengabazalwane sinothando all sacrificial asithanda umuntu ngoba efanelekile noma yena esithanda kodwa simthanda umuntu ngoba nathi uNkulunkulu usithandile bese simphatha ngalendlela nathi sifisa ukuphathwa ngayo noma yena angaba kanjani. Uthando kweliyovuzwa uNkulunkulu alivuzwe emhlabeni awuzukuthi ngoba ngizotholani ngokwenze nje ngizotholani ngokuthanda umuntu ongizondayo kodwa umvuzo wakho kuNkulunkulu sibathande bonke abantu. 0861010 300 300 noma lapha ku 073 709 1991 073 709 1991. Asikwamukele emoyeni sawubona. Amen baba siyabonga ngamazwi ngithenge siphokona ntambama siyafisa ukuthi sisingcine njalo nisihole njalo ngizwe khuluma nongisize khutazi enkwala. Siyabonga ngisize ngiyathemba ukuthi lelo qhuda lisho ukuthi liyokhala kathathu usuphike ukumazi uNkosi nomkhathini. Ngiyadlalela nje siswami ngiyincokolela. Nangu omunye siyakwamukela nawe emoyeni. Sawubona. Ayibonge bazalwane siyabonga. Ngemvuselelo nisivuselela ngayo ngezwi lenkosi. Nangendlela enilicacise ngayo. Siyabonga kakhulu siyasizakala usuku nosuku. Ugogo Mthembu kaPhini wazi lokhulumayo. Amen. Amen. Gogo lapha eMlazi siyabonga kakhulu lapha kuphi. Uthi nangomunye lapha ku 073 709 1991 073 709 1991 noma khona lapha ku 086 10 uthi sanibona abafundisi okusho ukuthi ithongo into engekho enkolweni yobuKristu. Ithongo yinto ewumkhuba kubuza uNosipho. All right. Umbuzo nawo simple umkhathini. Imbuzo nje ngiyayingifise ukuthi ngingayinikezi just a quick yes or no answer. Kepha mhlambe masingayibhekela ezwini masingathatha nje elilodwa lamavesi amaningi agcwele ezwini elingamphendula ukuthi lento yakhe yethonga into eyikhona noma into engekho yini. Uyabuza uNosipho. Engilithanda umfundisi elicecisa kakhulu uLuke 16 la khona uJesu exoxa ngesicebe noLazaro okucaca ngokusobala ukuthi umuntu mayefa omunye uya ezulwini omunye uya eHadesi la balinde khona ukwahlulela bese bephonswa esihogweni nokuthi abakwazi ukubuya abasezulwini abakwazi ukubuya bazokhuluma nabasemhlabeni kanjani nabasesihogweni akwenzeki ukuthi babuye bazokhuluma nathi
nathi asikwazi ukukhuluma nabo futhi asikwazi ukubasiza ngalutho. Akusekho ukuxhumana. Ithi incwadi yomshumayeli abasenasabelo ngaphansi komthunzi welanga kuze kube phakade. Ngakho alikho ithonga angithi lisuke kungesiyo ugogo noma umkhulu. Makhona omunye umoya oyishaya sagogo samkhulu okwazi ukuthi uyakukhohlisa akusiyena kwangempela. Naku ngivumelana nawe 100% Mkhathini. Ngokwezwi likaNkulunkulu, especially uma uquota uLuke 16, lo sehayide sokuyisicebi excuse me, uyazibona ukuthi la ekhona akusena chance yokubuyela emuva. So ucabanga ukuthi laba abasezulwini bane chance yokuthi baye emhlabeni. So ucela uAbraham ukuthi ay uLazarus akayokukhuza abafowabo le emhlabeni. Tholakala ukuthi nakhona hayi abaphumi uthi noma ngabe ngavuka umuntu ngapha eyengala basoze bezwe. Na into engiyithandayo ngale ithi lento, whether usesihogweni whether usezulwini, there's no coming back. Now umbuzo uthi uma angazi ngizosebenzisa lona legama elithi ithonga, I don't know, sengizosebenzisa lona ngoba ngilazi ithonga ukuthini. Uma lesihlobo sakho sifika kuwena uze uthi ngimbonile ugogo, ngimbonile uma, ngimbonile uanti, ngimbonile sibanibani, uyangivakashela, uyafika nsuku zonke. Mina umbuzo wami ula uthi kazi ukuphi? Because ezulwini awekho amavukela mbuso ezulwini, kwenziwa intando kaNkulunkulu. So akekho uzosuka ezulwini ezemhlabeni azokhuluma nezingane zakhe abiyele emuva enza umathanda nje ezabuye. Zikhona ingezilosi ezibekele logo ukuthi zizobheka zigada abantu according to Hebrews. Umbuzo uthi ugogo akazalanga ingelosi, futhi manje seshonile, akaphenduki abe ingelosi ngokwezwi likaNkulunkulu, therefore akaqualify kule category yokuvakasha emhlabeni. So ukuphi ngempela? Umbuzo omkhulu lo ukuthi you should be concerned, hayi ube concerned ukuthi uyithonga elihle noma uyithonga elibi noma uyini. Umbuzo ukuthi where is she in the first place? La kwazi ukhona yena ukuhamba, phuma hamba abuye, aphinda hamba abuye, izwi likaNkulunkulu lithi hambile, no turning back. I think umbuzo omkhulu yilo ofanele ukukhathaza kakhulu Mkhathini. Iqiniso ukuthi kusuke kungasibo ngempela abantu. Imoya esele mawucabanga umoya uNkulunkulu uqobo lwakhe ubaba indodana nomoya ingcwele, ingilosi ezingcwele zenza intando kaNkulunkulu, abasindisiwe abasezulwini, bese kuba yilaba abangaxolelwanga izono abasesihogweni, ungakababali yamadimoni. And iBhayibheli yasifundisa ngawo ukuthi ayakhohlisana impela. Uthi uSathane ukwazi ngisho ukuyiphendula ayishayisa ingilosi yokukhanya, azenze mfundisi, agqoka ukhololo nomjiva, abakhohlisa abantu ababhekise esihogweni. Uyakwazi nokuzenza ugogo, uyakwazi ukuzenza umkhulu, azodukisa amazulu nesizwe simpisholo, ngoba uyazi ukuthi siyabasaba sebeshonile, siyakholelwa ukuthi bayabuya. Ngempela akathumela amadimoni akhe azozenza abantu bakithi asikhohlise, sihlabe ngenhloso yokuthi singasondele evangelini. Masike sakhuluma ivangeli abantu bangafuni ukusizwa ngoba bethi sibahlukanisa namasiko, kanti inkolo eyinkohliso uNkulunkulu asiyalela ukuthi singasondele kuyona kodwa sithembele kuyona kuyena kuphela. So thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, singazivula space for lezo zinto ezinjalo. Elakho lokugcina Mkhathini kusele imizuzwana efew nje. Ngiyayibona ama messages o Pastor B, usicelo kaSibisi, uMndumuzi kaDumbela, Dembula, ngiyanibona nonke kepha ngenxa yesikhathi elokuvalelisa Mkhathini in 10 seconds. Ngikhumbuza abaleli sibabhuke umhla ka1 March for inkonzo yethu edila nemshado lapha ePinetown. Hey imshado, hey hayi umshado abakade bese enkonzweni namuhla bayizwile indaba yomshado. Futhi ungaya lapha kwi-Facebook yasebandleni iSound Doctrine Fellowship, Sound Doctrine Fellowship Facebook page, uyothola lezi zindaba zomshado ukuze mawuza ngomhla kaMarch uNkulunkulu akubusise. Mina noMkhathini sithi khuma sekufike leso sikhathi
sokuthi sivalelise asikushiwe eta sikushiyana lawo mazwi. Funda belo ukuyifundela izwi likaSimakade. Ngokwenze njalo awusona nje istudents kaMkhathini noNkosi noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni kepha istudents kaMoya Ngcwele uqobo lwaso. uNkulunkulu akubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.